Ngicabanga ukuthi wena so West 3. Ubani ohlala emeeting? Angihlakani phela phela nina angithi ngihlala emakhaya. Phela ngihlala mina ngihlala esilungwini. Angihlala emakhaya. Uma usahlala kini mina ngihlale kithi. Cha mina mfethu ngihlala ekhaya. Uhlala ekhaya kini. Ngempela. Mina ngihlala esilungwini. Ngakhekho Kwami. ekhaya qho. Kwami nangu nonkosikazi wami la ukhona. Uyambona muhle kanjani. Futhi angibali nje ukuthi owesingaki. Uma usahlala kini nje Wenyoni kukhona Hallelujah. indaba indaba la ngifuna sibuye khona phela njengamanje. ngihlupheki phela mina. Wekhabazela kukhona la into ke wayisho wathi ukhuzani uyakukweleta kwakukweledani ukhuzani kunini lana nisebenze khona ndawonye mhlawumbe wangakukhokhela Isiqaqa samaxoki. Ngangishaya isiqaqa samaxoki lo mfana. ehe Ngoba ene besasebenza sonke no no noNgizwe. Yayibona lona. So ngimshayela isiqaqa samaxoki. Uzothi mase kuxabene nalo mfana lo kuthiwa umuntu wenziwe. Useyajika ukuthi angivanga le ngoma ethi nangu ukhuba ngiyasizwa isiginci sami uthi angiyishanga kahle usenginikeza u-500 esikhundleni sa-10 000. Hawu, ngavele ngamyekela ngoba nami ngangise-right futhi manje usebuya manje ngoba ezwe ngishaye le ngoma indlaba iphike ethi tshelani mageje eshawa unumber 2 le yagqoka melisha ukuthi lethi manje mase ngishaye le eyalento zayigqoka melisha usenomona. Oh, ngaphambi kokuba sifike kule gcokama elisha oyishayile, ngicela ushayeleni isixaxa samaxoki. Isihloko sase sisixaxa samaxoki. Angifuni nokusishaya ngoba wangicasula nje. Hayi into engayishaya esami nje asikhuluma umuntu onomsangano nje akayisanganele yena ngeke ngiyishaye leyo nto. Ngicela ukuthi ngene mhlawumbe uma ngoba ukuthi kulungile ukuthi ungakwazi usishayele sona, ngicela ukuthi ushayele sona, ngicela ungiboleke intambo isixaxa samaxoki. Naye uzoshaya kanjani engasazi ukuthi sashawa uba osashawa yena. Ngicela ungiboleke intambo ke Khabazela. Uzoshaya uzoshaya kanjani engasazi. Sashawa. Angithi uyanqaba nje Khabazela. Cha kodwa yena uKhabazela ufana kayihlabe ngoba Ngoba uyena phela owayihlabe. wena ukade Angifuni uyishayile ukuyishaya ngaleso kwayona sikhathi. leyo Abantu nto. phela bafuna ukwazi ukuthi uwe ngempela noma ukade uyishayile. Bafuna ukwazi ukuthi ubona ababone bona ubeyishaya. Masibuye siyabuyela usishayele. Okay. Angithi ambona ke manje. Akusona isiqaqa sama akusona isiqaqa samaxoki. Ingoma yagqoka melisha le. Ekhala kanje. Ekhala kanje nani. Sesizwile-ke lana ngithi naye akaze ashaye ilokhunjana amageja. Ngicela ukuthi sizwe amageja njengoba washayile washayela igcokama elisha. So amageja njengoba washayela ahlala kunumber 2 lapha ekuhlukanisweni konyaka. Ngicela usishayele wona amageja. Oh, ufuna ngikushayela wona? Ngale ndlela akhala ngayo lapha kwi-CD. Njengoba kade ukhalaza lapha Manje wena why wena ungawezwa lapha le khala khona? Ukhona nje wena uzoshayela live. Ah, Kucela nababukeli lana ku-Facebook bayacela ukuthi ubashayele amageja. Ngizothi angifuni bazothini? Hawu phela uzobe ubaphoxile. Hayi ngibaphoxa kade ngiphoxeka. Okay, ngiyadlala. Okay. Kodwa Khabazela. Ikhebuli Khabazela. Okay, ba. Ikhebuli mfowethu, ikhebuli. Abanye abantu bazongakholwa uma kuthiwa umbuzeni oshaya isiginci laphana vele uyikhalisa nje bukhoma. Yeah. Ngifuna ukunishala le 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 Amageja. Amageja ngizowashaya. Ngifuna ukudlala nale. Kabe mawusha amageja mfowethu. Ngifuna ukudlala le. Asimyeke kuqale la azoqala ngayo Nyoni, kulungile. Eyagcokama leyo, buza abantu ukuthi ithini leyo ngoma. Awuyishayi inyoni. Cha, ake siqale siye Cha, bengifuna ukuthi kumageja. eshaye leyo. Mina bengisalele ukuthi uzoshaya amageja. Owadlalile Angiyazi amageja. le, angiyazi le. Ngithi dlala njengoba ngidlala, ngizwa. Angiyazi leyo ngoma. Ah, awuyasuda usazi isiginci. Ngicela Dlala la ukuthi Ngiyagcokama elisha. Noma ngifoneleni ukuthi ithini. Ake sivele ngoba isikhathi sikanjena, ake sivele sidedele mhlawumbe udlale. Dlala, akadlale, uhlula isiginci. Hayi khabazela ngoba njengamanje mina udriver Ukuthi ngiyabona sithini. ukuthi nithanda ukuphikisana. Ngizocela ukuthi nilandele nje ikhanda lami njengamanje. Sicela ukuzilalela ingoma yechalaha nje noma ngabe yephi edlalekayo. Hawu sengayikhohlwa nje lezo. Ngazi ungasho wena. Ngingasho mina. Nyoni ngicela ungidlalela yona. Ngicela ungidlalela u20 years ago. Nawe Nyoni ngicela ungidlalela u20 years ago. Mina ngiyidlala ingoma umuntu ukuthi nje ukuthi ayithini ngoba ingoma yakhe ukukopela. Akangibona Uyabona le njengoba eculisa waphuza ekhemesi ukukopela lokho. Mina Akangibona ngidlala Ngicela umbuzo. usiboleke ekhebula. Sidlalele kuba umshayi wenkosini udlalela abantu. Mina ngiyidlali nje. Angiyazi ngoba angikopeli phela. La kucela babukele lana wekhabazela. Ake sivele sihambe kanje. Ngicela ukushaya lethi wesitha sami angilazi icala la. Kulungile. Osentshela ngemkhondo ngishayeka ongiginqela ngamatshe amakhulu wesitha sami ngangilazi icala labo tshela unembezi khulula umoya oke ngizofela amandla ngizofela amandla wesitha sami ngangilazi icala labo tshela unembezi Kanjani ukuthi umuntu ephumelela Phela bulawe naku ngizofela amandla ngibona usuke eswele ngeke lo wesitha sami ngisho kanjani ukuthi umuntu ephumelela phela bulawe